Masterizer. Sanibona ku part 77 la siqala khona uLarry wayibuza ku-Edward ukuthi ngidrive ngiyephi. Wathi u-Edward ngithi susa imoto uhambe manje. Wathi uLarry akangitshela ukuthi ngidrive ngiyaphi. U-Edward wavela wakhipha i-taser wachoka ngayo uLarry. Wathi u-Edward ngithi drive imoto usuke njengamanje. Wathi uLarry ngiseseyinhlungweni zokuchokeka. Wathi u-Edward ufuna ngiphinde ngikuchoke. Wathi uLarry okay sengiyadrive. Wazama ukuphuma abaleke wambamba u-Edward wamsakaza ekhanda ngesiduni sesibhamu kaningi waze waquleka uLarry. Wathi u-Edward ngimenza kanjena umuntu ongayenzi into engiyishoyo. Wabuya weza ngaphambili wadumisa imoto kaLarry wayidriver yena u-8. uLarry sequlekile kwi-passenger seat. E-office kaLarry kwafika isecretary yabo ngenkathi ebuza ku-Ian ukuthi uphi uLarry. Ithi konakele la. Wathi u-Ian kwenze njani ngenkathi esukuma u-Ian ehambe eyobona. Wethuka u-Ian mayebona emnyango kugcwele abantu ebuza kulo mama ukuthi kwenze njani. Wathi lo mama umndeni ka-Travis Kane namalungu omphakathi namalungu esonto babhikishela ukuthi uKelly ijaji elingamnikeza ibheyili. U-Edward wayevalela uLarry kwenye icontainer wayemfasa ngamaketanga embophe inyawo ngenkathi imilenze kaLarry ifaka ozankosi. Uthe eseqede lapho wambamba wamsukumisa uLarry wayesaqulekile wamkhumula ibhanji wasemfasa izandla nakhona emfasa njengoba nabo babemfasile benoRandall. Eseqedile kumfasa wamthethisa wathi akaphaphame. E-ofisini likaLarry u-Ian wayesazama ukufonela uLarry ethi phendula ifoni Larry. Kwangena lo mama embuza ukuthi uyamthola yini. Wathi u-Ian angimtholi bethe futhi uzophuthuma kwi-press conference la. Wacasuka u-Ian wahlala phansi kwakhala iselfoni yakhe. Lo sisi wabuza ukuthi akuyena uLarry ofonayo. Wathi u-Ian akusiyena uLarry. Ngesikhathi ephendula ifoni u-Ian wayefonelwa uLucian. Ethi u-Ian kuhamba kanjani Lucian? Wathi uLucian udlala ngami wena Ian, lo muntu onginikeze yena wathi lo ezokwazi ukusiza uKelly akangifoneli back. Wathi u-Ian angayenza kanjani lowo muntu ngiyamthemba nje. Wathi uLucian ngidinga wena Ian kule case kaKelly. Wathi u-Ian Lucian mangakutshela ukuthi kwenzakalani kuyimanje la. uLucian wathi kwenzakalani. Wathi u-Ian awukhona eduze kwe-TV uvula i-TV uyibonele wena. Wathi uLucian angekho eduze kwe-TV kwenzakalani. Wathi u-Ian umndeni kaTravis namalungu omphakathi azofaka ipressure kwijaji ukuthi lingamnikeza uKelly bail. Wathi uLucian isona sizathu kwesenza ngithi uKelly udinga ilo efana nawe. Wathi u-Ian isimo Lucian ngeke ngikwazi. uLucian watshela u-Ian ukuthi akalifonele yena leli lawyer. Wathi u-Ian okay ngizomfonela emini. Wathi uLucian nomfonele manje ungifonele back ungazisi ukuthi nixoxe nathini. u-Alex emzini wakhe ngesikhathi efold impahla zengane yakhe kwangena uBradley wasukuma u-Alex wahamba waya kuBradley embuza ukuthi khona nilazi uyakhona. Wathi uBradley usaye office lakhe emsebenzini. u-Alex wabuza kuBradley ukuthi ngamenzela lunch. Wathi uBradley cha uright. Wathi u-Alex ngiyazi Bradley ukuthi ngakuphoxa futhi ngiyaxolisa ngiyakuthanda futhi ngiyayisola ngento engayenzi. Wathi uBradley okay. Wathi u-Alex namanje ngiyazi ukuthi awungikholwa mangithi angiyanga kuRandall ethi futhi angikaze ngitshele uRandall ukuthi umasikhulele. Wathi uBradley ngiyakuzwa noma kunzima ukukukholwa. Wathi u-Alex ngicela ungitshele Bradley ukuthi yini engingayenza engakwenza ukuthi ungikholwe. Ethi u-Alex ngoba ngingenza noma yini Bradley uthi angiyenze. Wathi uBradley ungaphindi ukhulume noRandall. Ethi uBradley ngisho ngathi ufika la uRandall uzama ukukhuluma nawe ungamphenduli muzibe uhambe umshiye kanjalo. Wathi u-Alex okay ngizokwenza lokho ngiyakuthembisa. Wathi uBradley ngoba kuyanginyanyisa futhi kungiphatha kabi ukubona ukhuluma noRandall. Wathi u-Alex ngeke ngiphinde ngikhulume naye ngiyakuthembisa. Wathi uBradley makunjalo sizozwana. Ngenkathi esehamba uBradley ya upstairs u-Alex wayelokhu emphinda-phindelile ukuthi ngeke aphinde akhulume noRandall ngeke aphinde asho lutho kuRandall. I really won't talk to him anymore. I promise you. Okay? I won't say anything. Nothing. Kule container u-Edward ayivalele khona uLarry wayemvusa ngeyimpama ethi akavuka. Wavuka uLarry wakhala ngekhanda lakhe uthi libuhlungu. Wathi u-Edward ngoba ngikushaye ngesiduni sesibhamu sami waquleka. Wathi uLarry usuyipheyile revenge ngidedele ngihambe. Wathi u-Eddie washo ngingakenzi lutho angakaqali ngisho ukuqala. Wathi uLarry ngiyakucela ngiyadingeka emsebenzini wami kunento ebalulekile. Wathi u-Edward isikhathi sami-ke manje leyo nto yakhe ebalulekile office izoma. Ethi uLarry ngidedele kidnapping le. Wathi u-Edward ukuthi ngikudlalisa le game owangidlalisa yona ninoRandall. Wathi uLarry Edward mawufuna ukudlala le game uracasuka u-Edward wamshaya. If you want to play this game, better. Wathi uLarry usungishayile ngesiduni sesibhamu ngishane ngequpha ngicela ungidedele usuyipheyile revenge. Wathi u-Edward angikapheyi revenge mina nangibopha ngamasheni nangihlambalaza. Ethi u-Edward ngizokwazi ngani ukuthi wangenzani ngisaqulekile kade ungixinye ngoplastic. Wathi uLarry angikwenzanga lutho mina usaqulekile ngakukhumbula impahla eyigqokile ngakugqokisa leziyana ngakubopha ngamasheni kuphela. Wathi u-Edward wayibala wedwa uRandall wayenzani. Wathi uLarry uRandall wayengenzi lutho akekho kulezi zinto. u-Edward wakukhahlela uLarry. uLarry watshela u-Edward ukuthi usuyipheyile revenge manje ngicela ungidedele ngeke ngize ngikulandele ngoba sekuphelile. Wathi u-Edward ayikho into ephelile la ngoba i-ex-girlfriend yami yangishutha isithombe yasiposta kwi-social media sengiyihlaya emsebenzini wami. u-Edward waqhubeka nokushaya uLarry ngesikhathi ememeza ecela usizo. no-Edward emtshela ukuthi imemeza kakhulu eqhubeka nokumshaya. Hell yeah! Hell! It's sweet!
U-Esperanza wafika kwiseli kaKelly ngesikhathi ebingelela uKelly. uKelly watshela u-Esperanza ukuthi kunzima Esperanza. Wathi u-Esperanza ngiyazi Kelly kodwa ayikho into engadluli. uKelly watshela u-Esperanza ukuthi umuntu amcabanga kakhulu uJustice. Wathi u-Esperanza ungayikhathazi kakhulu Kelly ngoba ingane isezandleni zethu. Njengoba ngikutshelile nayizolo ukuthi siyashintshana ngokumlanda esikoleni sinoNatalie. Ethi u-Esperanza njengoba namhlanje landa uNatalie mina ngizomlanda kusasa. Wathi uKelly ngiyabonga Esperanza omunye ongididisayo usethule manje uLushini. Wathi u-Esperanza ngemgcine ehlanganisa indaba yeloyo uLushini kodwa mangisuka la ngiyokhuluma naye uLushini sisesayidini lakho Kelly ngicela ungastress. uKelly wama wathula wabuka u-Esperanza wathi Esperanza indaba ungibuke kanje. Wathi u-Esperanza ngikubuke kanjani? Why are you looking at me like that? Looking at you how? uKelly wayesefuna ukukhala wathi Esperanza ngiyazazi ukuthi ngenza into wrong kodwa uTrivers uyena ozenza ukuthi ngize ngigcine sengenze kanje. Ethi u-Esperanza ayikho indlela embi engikubuke ngayo mina futhi yekela ukukhuluma ngale nto Kelly. Ethi u-Esperanza Kelly akukhulunywa ngezinto ezikanjalo mawula. Ngisesayidini lakho mina Kelly njengamanje ngiyakulushini siyobona ukuthi sikhuluma kanjani ukuthi sihlanganise indaba yeloya sekusiza ukuthi ukwazi ukuphuma la. Ethi ngisahamba kwamanje ngizokubona Kelly. Wahamba u-Esperanza wasala yedwa uKelly wayesekhala. Mase siya kwaBradley wayephuma uBradley kwaphuma uRandall egijima imjaha. Ethi zikuphethe kanjani Bradley indaba zokuthola lo suthi yasenkantolo. Wathi uBradley awubuyeli ngani pho emzini wakho uphinde ugibele kulesa stepbase khona ngizofika ngisuyise futhi. Wathi uRandall yazi bengithi usuyitholile incwadi yasenkantolo kodwa yes mangiqeda ukukusuka ngizodla wonke lo muzi wakho ngidle zonke izinto onazo njengoba sengaqala ngadla unkosikazi wakho ngebhadi unkosikazi wakho akana taste. Wathi uBradley mina ngidla unkosikazi wakho njengamanje yena ke une taste 100%. Ethi njengoba ekhulelwe ingane yami nengane yami yakhahlela esiswini ikhahlelana njengami ngithi yakukhumbula Randall ukuthi ngakukhahlela kanjani. uRandall vele wanxapha wasuka wahamba. Wathi uBradley uyapi manje Randall kanti awuthanda amatafula mayesekuphendukela ukwazi ukuwamela. Wow, Randall, you don't like it when the tables turn on you, huh? Just can't handle it, can you? Wajika wabuya uRandall wathi nami sengike ngawaphendula amatafula ambalwa. I've actually turned a few tables. Ethi wena Bradley nje awume kanje khona lo usuthi ezayo iqhamuke enkantolo ezokudlela yonke into nayo ngoba uvele uyihluphekela. Wathi uBradley hayi ngiyilindile. Wajika uRandall wabuyela kwakhe. No Bradley wasuka waqhubekela emotweni yakhe. Masibuyele epolice station uEsperanza wangena ngesikhathi eza kuLushini. uLushini ebuza kuEsperanza ukuthi umbonile uKelly wavuma uEsperanza. Wathi uLushini nami uzofanele ngihambe ngiyombona. Wathi uEsperanza uKelly usaphatheke kabi ngendaba yeloya yakhe. Ethi uEsperanza Lushini usukhulumile nale loyo ihlanganisele uIan. Wathi uLushini njalo mangikhuluma naye vele ngitshela ukuthi isasenkantolo izobuyela kumina back kodwa ayikaze ngifonele back. Wathi uEsperanza Lushini lento serious kufanele sizame indaba yokusiza uKelly. Wathi uLushini sengitshela uIan ukuthi akakhulume nayo le loya ngoba bayazana. Wathi uEsperanza kodwa uyazi Lushini libucayi kanjani licala likaKelly ngoba umndeni kaTrivers well connected. Abantu bakaKelly baziwa zonke izindawo nabakaKelly baza abantu abaphezulu. uLushini wabuza kuEsperanza ukuthi mayicabanga kungenziwa kanjani. uEsperanza wathi kuLushini mawucabanga uIan ukunika umuntu oqondile ngoba inkampani kaIan yabameli representa futhi ne-partnership nabantu bomndeni wakaTrivers nesonto lakhona. So nawe Lushini sebenzisa umqondo uma ucabanga uIan yini engamenza ukuthi akuxhumanise neloya eqondile for ukuthi kusizakala uKelly. Wathi uLushini uIan ngeke ayenze leyo nto. Wathi umazi ngani? Wathi uLushini ngiyamazi nje uIan akayona leyo nhlobo. Wathi uEsperanza uIan usumazi isikhathi esingakanani? Wathi uLushini kade ngamazi uIan sesineminyaka. Wathi uEsperanza uqonda ukumtshela ukuthi umngani wakho. Wathi cha ke yana umngani wami uIan kodwa umuntu esisizanayo naye besenzelana ama-favor. Wathi uEsperanza lo ubuke kukhululekile ngendaba yalo uIan angisamthembi kanti manje nesikhathi asinaso noKelly kufanele asizakale. Ethi usuyifonele kangaka le loyo inike uIan. Wathi uLushini sengiyifonele ka-7 kuthiwa isesenkantolo. Wathi uEsperanza ikiphi inkantolo? Wathi uLushini eyani manje mbuzo emngaka Esperanza. Wathi uEsperanza ukuthi nami bengifuna ukuzama ngasesayidini lami ukuthi ngenze ama-phone calls ngibone ukuthi angiphumeleli. Wathi uLushini ngicela mina ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Wathi uEsperanza ngiyazi ukuthi uyakwazi ukwenza Lushini nami ngifuna ukulekelela. Wathi uLushini ukulekelelwa ngikudinga ngaleyo ndlela. Wathi uEsperanza ngiyaxolisa uma ngikuphathe kabi kodwa ngiphatheke kabi ngomngani wami oboshiwe. Okay, well, Lucian, I'm sorry that I've offended you. I'm worried about my friend. Ungagwetshwa ngisho udili kajele mayingasheshi ukuthola usizo. Wathi uLushini ngiyakwazi lokho Esperanza. Wathi uEsperanza musu kurelaxa ke Lushini. Ethi uEsperanza mangavula indaba manje ku TV uma kaTrivers ukhuluma ngendlela uKelly anenhliziyo embi ngaye. Uthi uKelly ubebhizi ehlenyiwe ke landelana noTrivers. uTrivers ubehleze ekhala njalo ngoKelly ongafuna ukumyeka. Uthi uTrivers ushone enenqwaba yama restraining order la uTrivers abeyicelela khona ukuthi uKelly akahlukane naye. Ethi uEsperanza Lushini mangavula iTV manje intombazane besanda
uku-engage no-Travis iyakhala, baba ka-Travis noma ka-Travis bonke bayakhala live ku-TV. Ethi u-Esperanza ukuthi mina nawe Lucian siyamazi uKelly akubukeki kanjalo ku-TV, uKelly upendwa njengomuntu owusathane. Wathi Lucian okay ngiyakuzwa Esperanza uthi ngenza ama-phone calls. Ethi Lucian nawe ngizocela uyeke ukufraternize la emsebenzini ukuthi u-Edward wenza izinto ezimbi wamyeka, manje usuthola uSteven khona la emsebenzini ekusebenza khona u-Edward. Ethi Lucian indawo yokusebenzela le Esperanza kodwa futhi ayikho into engizokushayela yona umthetho ngoba umuntu wesifazane osekhulile uyawazi ama-decision owathathayo. Wathi u-Esperanza Lucian ngabe uqonda ukungitshela ukuthi uSteven akuyena nomuntu o-right. Wathi Lucian no ungangizwa kabi Esperanza uSteven indoda e-right. Wathi u-Esperanza pho inkulumo yakhe yaphi Lucian? Wathi Lucian ukuthi no ngisho ukuthi umuntu manisaqala ukuthandana nawe uzumncome uthi hayi umuntu wami u-right this and that, sekuyaba umuntu seveza ama-true colors akho obungawazi ukuthi usathana nathi sesiyaqala lapho siba involve. Wathi u-Esperanza uyisho kanjani leyo nto ube ungitshela ukuthi uSteven umuntu o-right? Wathi Lucian ngisaphindela namanje uSteven umuntu o-right. Wathi u-Esperanza pho ulifakelana igama lekufraternize? Wathi Lucian ngilishiso ukuthi manisebenza ndawonye mawukuthi uzokhumbula kahle ukuthi uTravis noKelly baqala ukuthandana besebenza ndawonye ebhenki. Wathi u-Esperanza ayikho into eyenzakala phakathi kwami noSteven. uLucian wathi uyabo izandla zami la Esperanza, lento ongitshela yona hamba uyitshela omunye umuntu ongazi. Wasuka lapho uLucian waphuma wahamba eshiwe Esperanza emile. U-Alex Montgomery wayeqhuba ingane yakhe ngesikhathi ehambe eyongena emzini wakhe. Wathi sawokha ku-pavement kwaqhamuka uRandall ezomhlangabeza. uRandall woma phambi kwakhe wathi hayi bengizokubingelela. Wathi u-Alex ngicela usuke endleleni Randall ufuna ukuhamba. Wathi uthi ufuna ukubona ingane uRandall. Wathi u-Alex ongakuphinde uzama ukusondela eduze kwale ngane uyoyisola. Wathi uRandall uzokwenzani uzotshela uLucian uthathe ngithinta ingane yakhe? Wathi u-Alex ngithe suke endleleni Randall ufuna ukuhamba. Wathi u-Alex okay sala kanjalo umile wahamba esephindele emuva u-Alex. uRandall wambamba wacasa u-Alex washaya impama kuRandall. uRandall wathi ngiphinde. Come on, give me another one. Wasuka lapho u-Alex wahamba. Ethi u-Alex ehlukana nami Randall waphuma uNatalie wazovimba uRandall ethi awuzwa yini mayithi u-Alex myeka. Wathi uRandall awusuke wena umuntu waseghetto la. Wathi uNatalie yamsho uyakhumbula ukuthi sengake ngakusika before. Wathi uNatalie ehlukana no-Alex ma ungafuni ukusuka isicubu somzimba. Wathi uRandall awuphume endabeni engahlangene nawe. Wathi uNatalie Randall angikusabe. uRandall wathi into uNatalie ule wayikhalisa wayiginqa phansi ngesikhathi escream ethi abantu abamlekelele bambizela amaphoyisa. Ethi uRandall uyahlanya ngikwenza ngalutho mina wascream uNatalie lele phansi. uRandall wavela wasuka lapho wabaleka. Wasukuma uNatalie wahleka uRandall embuza ukuthi ubalekelani manje uyaphi. Wathi uNatalie Alex sekufanele wenze something ngalesilimo soRandall manje. Wathi uAlex ngiyazi Natalie futhi ngiyabonga. Ethi ukuthi nje angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi uRandall asuke eduze kwami. Wathi uNatalie uhlanye mali ukuhlanyela kufanele ulihlanyele kakhulu nawe. Wathi uAlex uqonda ukuthi nami ngiyiginqa njengoba ade uyiginqa phansi. Wathi uNatalie ungakwenza nokunye kodwa as long kuzokhombisa lolo hlanye lokuhlanyela ukuthi nawe uyahlanya. Ethi uNatalie ngithi Alex uRandall eduze kwakho. Wathi uAlex siyazama Natalie. Wathi uNatalie niyazama ninobani? Wathi uAlex siyazama sinoBradley. Wathi uNatalie akuyena uBradley waqala lento uwena wayiqala Alex so kufanele kube uwena ozokwazi ukuyiqeda. Ethi uAlex ngicela ukuphinde ngixolise futhi Natalie ngale ndaba kaLucian konke nje ukuthi kuze kungena igama lika Lucian ngenxa yohlanyo loRandall. Wathi uNatalie sesadlula lapho Alex angikucasukele mina. Ethi ngoba kube ngikudinelwe Alex ngaba ngimile nawe ngikhuluma nawe kanje. Ethi uNatalie ngakuphelezela uhambe endlini. Wathi uAlex hayi soba right. Wathi uAlex unjani uKelly Natalie? Wathi uNatalie izinto uKelly azimhambile kahle. Wathi uAlex nami makukhona la engingakwazi ukusiza khona ningazisi uKelly umngani wethu. Ethi uAlex nami ngiyabonga nokuba khona kwakho Natalie njengomakhelwane buka manje usungisuselele uhlanya phambi kwami. Wathi uNatalie asambe ngikuphelezela uhambe kwakho. Basuka lapho bahamba beno-Alex sebehamba. Ethi uNatalie nawe ngakusebenzela lento Alex. Ethi vele uyiwise phansi wena uscreame umemeze ukuthi ucela ukubizela amaphoyisa. uRandall uzogcina ukuthatha i-advantage ngawe futhi wena ngabalula kakhulu ngoba kubonakala umuntu wesifazane womlungu ecela usizo lamaphoyisa kubonakala noRandall emile umuntu omnyama. Wahleka uAlex wathi noma ngisaba ngizoke ngiyizame le. ePickles Restaurant uMarcy wayebuye ezohlala phansi ngesikhathi ekhuluma noEsperanza efonini ngenkathi bezodla idina noIan. Wakhuluma nefoni wavalelisa uMarcy kuEsperanza. uIan wabuza kuMarcy ukuthi ngabe yonke into ihamba kahle. Wathi uMarcy ya qeda ukukhuluma nomngani wakhe mayelana nendaba kaKelly. Wathi uIan indaba kaKelly bengingazi nokuthi niyazana noKelly up until nginifica lapha emzini
emzini kaNatalie. Wathi uMars umngani wethu uKelly siyabangani so-5. Ethi ngizwe u-Esperanza ethi awusamrepresent uKelly. Wathi Ian ngebhadi ngeke ngisamrepresent uKelly ngoba ikhampani yethu yabameli irepresent umndeni kaTravis. Wathi uMars ibhlungu kodwa into eyenziwe uTravis kuKelly. Wathi Ian ngiyazi. Wathi uMars uqonda ukuthini mawuthi uyazi. Wathi Ian ngoba ngatshelwa uKelly. Wathi uMars akuyona-ke impendulo engiyilindele leyo. Ngifila sengathi kukhona lento ongifihlelayo yona. Wathi Ian kanti lutho-ke khululeka ayikho into engiyifihlayo. Wathi uMars ngicela ungitshela iqiniso Ian wazi ngani ukuthi uKelly innocent. Wathi Ian Mars ngicela singakhulumi manje ngomsebenzi sifocus kwidina. Wathi uMars ukuthi ngizizwa ngingakhululekile ngikwidina mina umngani wami ku-prison cell. uMars wathi uyaqalaza wabona u-Esperanza kwelinye itafula ehleli noSteven. uMars wasukuma watshela u-Ian ukuthi ngiyabuya manje. Wahamba uMars waya etafuleni la-Esperanza ngesikhathi bingelelana no-Esperanza. uMars wabuza ku-Esperanza ukuthi bengingaqeda ukukhuluma nawe efonini manje ungitshela ukuthi usemsebenzini. Wahleka u-Esperanza wathi hayi ngizobuye ngikutshela ukuthi bengikushiso yini lokho. Ngesikhathi e-introduce uSteven noMars wazisha igama lakhe ngesikhathi u-Esperanza ebuza kuMars ukuthi yena wenzani la kule restaurant. Wathi uMars hayi uzodla idina neclient elicelebrate ukuthenga umuzi. Wathi u-Esperanza okay. Wathi uMars nami ngisabuyela etafuleni lami sizokhuluma late efonini Esperanza ngoba ngisafuna more updates about uKelly. Bavumelana wahamba uMars evalelisa kubona bo2. Esehambile uMars wasale sephatheke kabi u-Esperanza ethi kushuthi indawo yaseMaxine incane manje abangani bakhe sebezokwazi izindaba zakhe. Wathi uSteven angi-understand Esperanza yini ngiyakuphoxa yini. Wathi uEsperanza no awungiphoxa uSteven ukuthi nje bengingakafuni baqale bazi izindaba zami kuse-early. uSteven wabuza ku-Esperanza ukuthi angakwazi ukuthi ayidlulise lento ba-ode something abazoyidla nabazoyiphuza. Wathi uEsperanza uqala u-ode into esizoyiphuza. Ethi uEsperanza ufuna ukuphuza into estrong. Ngathi etshela uSteven ukuthi a-ode ama-shot awu-2 eTequila. uAlex wayishushuzela ingane yakhe ngesikhathi ezama ukuthi ayilalise. Wayiphatha uAlex ingane yakhe wasukuma naye ngenkathi ehambe eseyilalisa embhedeni wayo. Wabuyela kusofa uthe esahleli kusofa kwavele kwashiya iredio kakhulu ngesikhathi uRandall edlala kakhulu ingoma ehleka kakhulu. Vele kucasuka uAlex wasukuma wahamba waya khona. Ngaleso sikhathi uRandall wayevule kakhulu imoto yakhe edansa ngaphandle ngemva kwemoto yakhe. Wafika uAlex ememeza ethi ehlisa ivolume. uRandall ubuza kuAlex ukuthi uzongenzani phoma ngingayicishi. uAlex wavele wathatha ipayipi lamanzi wafutha amanzi angena emotweni kaRandall. uRandall uthe samyekisa lawo manzi wasuka lapho uAlex waqonda ngqo emotweni wawucisha iredio kaRandall eyayidlala. Wamkhiphela ngaphandle wathetha uAlex wathi uyisilima ethi ubusukweni nje ungiqambela amanga amangaka utshela umkhwenyana wami ukuthi kade ngisendlini yakho ngizokutshela ukuthi uMars ukhulelwe. Wathi uRandall wena mawucabanga ngizophatheka kanjani mawukuthi uMars uhlulekile ukungizalela ingane kodwa manje usehlangane noBradley sebezoba nengane. Wathi uAlex uBradley noMars ngeke babe nengane ndawonye akuyona ingane kaBradley. Wathi uRandall pho ingane kabani uMars ngabe uselala nenye indoda futhi. Wathi uAlex ingane eyakho. Wethuka uRandall wathi uAlex hambe uyozibhekela uzibalele kwikhalenda nawe uhambe uyohlukumeza uMars uhlukane nami Randall. Bathi besamile besabhekene uAlex noRandall kanti uBradley uzoqhamuka abone lento kade ikhuzela uAlex. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.